njalo nje sithi uyinkosi ephakeme mbongeni ngoba uJesu uyinkosi bazalwane amen. Bese sizozwa izwi laNkulunkulu ikhona kaNkulunkulu izozothulula kwenhliziyo kaNkulunkulu siyilungiselele bazalwane siwelise konke sesizulu ufakazi sizokhuleka uNkulunkulu khona namazalwane njengoba bese ngishilo ukuthi kuningi esiqhamuka sifike nakho sisuke nakho emakhaya sinenkinga ngokwehlukana kodwa mase sikule ndawo indawo kaNkulunkulu ifana nesibhedlela isuke izosisiza sizokwakhiwa izosiphilisa. Haleluya. Ingakho ke ngingathanda ukuthi ukuza noma inenkinga hlala ekhaya ngoba ekhaya asikho isixazululo kodwa uba nenkinga kakhulu kube uzucabanga nezinto ezirong kakhulu kodwa sengathi uma unenkinga unento obona ngathi yakuhlela wozendlini kaNkulunkulu esasho umntwana kaNkulunkulu lana ukuthi kwezinye izinto bezebone ngathi ukukhulunywa nayo uNkulunkulu moya ngolo usebenza ngendlela yakhe ngoba akakhulumi isizathu singekho. Uma efikile uNkulunkulu lami afike nje akhuluma ukuthi hayi ukuthi lokuthi yingoba ukhona bonile aleluya bazalwane kodwa ukulile uNkulunkulu akusize angeke uzudinga into ukuthi ufundise utshele ubani abazalwane kufuneka ukubonga kakhulu ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuthi ubone mina namhlanje abantu bazalwane izwi likaNkulunkulu alimi isizathu singekho. uNkulunkulu kusuka ukhona ababonile nabasebonile ngalolo suku abantu bazalwane so asingasuki kuye singasuswa izimo singasuswa izinkinga ukuhlupheka lisho njalo izwi lakho lithi nakuhlupheka lampandezela uthi akukho kuyongihlukanisa nothando kaNkulunkulu. Indawo yiyo lena yona indawo isibhedlela izwi laNkulunkulu liyelapha izwi laNkulunkulu liyaphilisa liyasola kufuneka lisole khona lisiduduze lisikhamfathe kufuneka lisikhamfathe khona liyikho konke kukho konke. Ake simphakamise uNkulunkulu lesikhathi simtshela ukuthi uphakeme uyinkosi ephakemeyo. Haleluya uyinkosi
lakho malithole inhliziyo yethu njengomhlabathi ovundileyo. Baba wethu ongcwele likhule lisisebenzele sitifithelo uNkulunkulu ongcwele egameni likaJesu. Lingaminyaniswa izinto zezo, lingaminyaniswa indawo lelisu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kodwa konke sikushaya indiva okukhulu kokwazi wena Nkulunkulu wethu egameni likaJesu. Siyabonga moya weqiniso egameni likaJesu. Alishemne kaNkulunkulu seza ngaphambili izandla enkulu egameni likaJesu. Moyo ngcwele thatha nansi uqulu lwakho, moyo ngcwele moyo ngcwele we pray, Father, this is not going to turn down. Simply here to get up in the Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. I'm truly for the sake of which is truly. Amen. Hallelujah. Now kuzokusiza ukuthi ufunde lokho ngoba akusiza uthole ingoma onganayo understanding ukuthi le ngoma oyithola ichaza ukuthini isambulo sayo sithini. Amen. Hallelujah. Umathi uNkulunkulu ufuna abantu bazokudumisa ngeqiniso ngomoya nangeqiniso. So le ndumiso ayikwazi ukuthi iphelele emzimbeni noma enyameni noma iphelele ephefumulweni, kodwa kumele futhi ifikile nasemoyeni. And then number 2, kumele ibe neqiniso phakathi. Masithi imele neqiniso kusho ukuthi number 1 ibe nezwi. Number 2, umuntu okhipha lendumiso ayenze ngokweqiniso. Ngamagama masikhuluma ngendumiso asidumiseni ngoba kukhona into esifunayo. Sithi uNkulunkulu ngoba unguNkulunkulu. Once ungathi ngaze uthi ngidumisa ngoba kukhona engifuna asisele indumiso le. Amen. So ngoba indumiso ihamba nokufa phakathi. Amen. Ayihambi as much as inama benefit. Ngicela uma bekhona
JPC. Hello, JPC. Abakhona JPC ngicela ayizwe JPC. Indumiso ihamba nokuthi nokuzidela ayihambi ngesimo. Angazi ngisikhona. Hallelujah. Ayihambi ngesimo. Ngisakhona bazalwane. Amen. Ngathi ufake condition indumiso sisele indumiso. Sekuyipraise le. Jesus. Manje uNkulunkulu ngifuna ukumbonga ngoba akusasayina indumiso le. Kusekune condition. Khona into ayenzile. Indumiso simdumisa ngoba enguNkulunkulu angakenzi lutho just affect uNkulunkulu nje. Hallelujah. Jesus. Yabo ngaka understand lokho uthi udumisa antayi usapraise usabonga usampraise. Amen. Yabo ngoba kusahamba kahle. Amen. Noma abakhona into ayifunayo. Hallelujah. Ngisakhona. Indumiso ayina condition. Yeah. Yes. Amen. Hallelujah. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngiyabingelela lonke ngegaba zenu. Khona wathi ngaphambili all protocol observed. Nami ngicela ukusho njalo namhlanje. All protocol observed. Kaze ukuthini lokho ngokegaba zenu ngikhodla zenu ibizo lenu yonke lento leyo sanibingelela ngalokho. Amen. Kaze lokho all protocol observed. Amen. Baningi sikapa inesha phela kubingelela nje. Baningi kakhulu. Amen. Bathi-ke khona ngibikele inkosikazi wami. Amen. Mamfundisi. Amen. Ngicela imshayele izandla elisiya. Member yami right hand lady yami leyo. Amen. The one and only. Yesibili futhi ngisho one and only akekho umuntu. Hallelujah. Mase ngifuna ukuthatha isitheko nibaleke niphume nibaleke leso. Ningaza uku-understanda nithanda abafundisi bayakwenza ku-right nibaleke ngiyazi ukuthi sengiwile noma ngakhombe simavesi awu-10 ngwajikise nginazi ukuthi umfundisi mase uthatha isitheko uwile ulimele balekani nithole nibibadla noma sengisho mina ukuthi hayi ku-right nibaleke. Lalelani bazalwane, umfundisi nimthobela uma asathobela izwi. Yazi bafundisi ngendlela lento yokuthoba kumele size. Pause. Okay. Lento yokuthoba umfundisi umthobela uma asathobela izwi. Uma asathobela uJesu. Angase umfundisi asuke ezwini. Then you don't have to submit. Abantu mase kuphuza upetrol mase sithi utshani mase sengithengisa amafutha then angisenzi izwi then awuthobi lapho ngegama ethi hayi umfundisi ubuholi kumele sikuthobele ubuholi uNkulunkulu uzosiqalekisa uma ningathobeli umfundi okay lento yokuthoba ayingasebenzeli umfundisi kuphela ngendlela ukuyidela ngayo indlela ukuthi nawe ivikele. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nazi ukuthi yonke into umfundisi ayishoyo ngiyavuma noma ngabe ngenkezweni mathi umfundisi ngothemba asivukeni sogeza emanzini singunu sameni sogeza nesonke sikhulula impahla ngiyavuma ngoba kusho umfundisi amagama esikhamfundisi ingaphezulu kwezinonkulunkulu. Uyabona no umfundisi umthobela uma yena asathobela izwi. Once umfundisi wasuka ezwini wakufaka ehlathini unalo ilungelo lokungamthobeli umfundisi. Hayi ngoba mhlawumbe uvikela mbuso unenkinga yokuthoba but lo muntu omele umthobele akakhona endaweni right. Kumele ukwazi ukuhlukanisa lokho. Sisenkingeni namhlanje ngenxa yokuthi abantu bazi ukuthi noma ngabe umfundisi wenzani uthini uyenza. No serious. Sisenkingeni ngenxa yemfundiso yokuthoba engazange ibalance. Kuthi cha umthobela umsathobela izwi. Uma umfundisi sema inkunzi umfundisi
Asebenzisa inkonzo usho umfundisi, ayisema inkonzo. No, come on. Yazi uma usenkonzweni ungayishiya, umqondo ungawushiya nawo enkonzweni umqondo. Ukwazi ukucabanga. Futhi ulazi nezwi. Enye into ezothi abantu baduke. It's because abalazi izwi. Amen. Yazi ngashumayela. Noma amen omncane. Amen omncane. Mark chapter 4. Mark chapter 4. Bazalwane so umfundisi umthobela uma enza njani? Bafundisa abathi hayi inkinga yakho izophela umulala nami. Inkinga yakho izophela umulala nami. Inkinga yakho izophela umulethe imali yakho yonke kimi. That's a lie. Ilokhu thakatha lesikhuluma ngako ke le manipulation sasikhuluma ngayo nakho sikhuluma ngale manipulation. Amen. Ngiyakhumbula. Into ngicela ukisho amen. Bakwethu okay siqale lapha kuThimotheo uqala chapter 4 sizobuya lapha kuMark chapter 4 isikhathi sivumile amen. Mark Timotheo uqala chapter 4 verse 1 kodwa ngifuna ukuyiveza la ukukhulu ukusheshsha ukuze understand ukuthi mhlawumbe senzani. Siyabonga uNkulunkulu ngomsebenzi awenzayo empilweni zabazalwane amen. Uxoli amen sisixoli amen. Siyabonga ufakazi bakho sisi. Into engizoyisho nje ilule lento oyenza athi wangena ngomlomo wathi akuthoze lo uma ngomlomo futhi ngendlela yakho ngifundisa ama soul ties amafindo phefumulo the same uphuma kanjalo. Nkosi lento akayenza ngavuma ngayenza lento leya. Right. uNkulunkulu sakuthethelela ngoNkulunkulu. But manje sekunodinga nombuso bomnyama ke lo owaxhumana nawo ngithi wenze izivumelane nawo. Sathane wabiza lamademoni nawo. Nina amademoni engizivumelane nawo. Namhlanje ngiyahlukanisa ngiyadivorce. Ngiyasikhipha mina kulesivumelane ngasenza nani. Isiqalekiso salesi sivumelano ngamagama esijeziso siwele phezu kaJesu. Umthwalele sona. Ngegazi kaJesu ngegama kaJesu ngiyasihlunisa lesivumelane leso. Anali ukuthi ngihlukumeze. Uyayizwa uphuma kanjani nje kanjani. Futhi njengoba singene fasting isikhathi esihle ukuthi udelele lezinto lezo isikhathi esihle kabi lezi njengoba sing fasting amen. So ungaasi isidingo ukuthi usabe ungasabi lutho. There's no need to be scared of anything. Yezwakala ngithi all right. Verse 1 ngokukhulu ukusheshsha. Kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayahlubuka ekukholweni benaka omoya bayahlubuka Elamesho njalo. Kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni benaka omoya abadukisayo nezimfundiso zamademoni. Yeah. Okay. Qhubeka. Ngokuzenzisa kwabaqamba abashiswe uphawu kunembeza wabo. Beqabela ukuganana. All right. Okay. That's the verse 1. Nezimfundiso zamademoni. Amademoni ayafundisa. Yes. Amademoni ayafundisa. Kodwa afundisa ngabantu. Angena umuntu besafundiswa ngomuntu. Okay? Anezimfundiso. Ubone uthi izimfundiso zamademoni ngibonile ngithi right chapter Timothy chapter 3. Chapter 3 verse verse 1. Okay. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo nabathanda imali nabazigabisayo nabazidlayo nabahlambalazayo nabangalaleli abazali nabangabongiyo nabahlazisayo nabangenalo uthando nabahlebi nabangazithili
nabangenabungqindi, nabangathandi okuhle, nabakhapheli, nabanamawala, nabakhukhumele, nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu, nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu, kepha amandla akho bewaphika. Labo-ke womagwema, ngokuba kulabo kuvela abanyonyobela ezindlini bethumba abesifazane abasindwa yizono beqhutshwa yizinkanuko eziyizinhlobonhlobo. Befunda njalo kepha Matthew chapter 4 verse 3. ngokuba kuyakuba khona isikhathi abangayikuvuma ngaso isifundiso esiphilayo. Isifundiso esiphilayo. Isifundiso esiphilayo. Ngalela siqale khona uthe izimfundiso zamadimoni. So idimoni nezimfundiso. Nizwela ngithi uKristu nesifundiso esiphilayo. uKristu nesifundiso isifundiso sikaKristu. And futhi siyafana for wonke umuntu ashithi for umlungu, asishithi for umuntu omnyama, asishithi for umuntu ocebile, umuntu ohluphekile. uKristu unesifundiso. Amen. Niyabona ngithi unalo uKristu esifundiso esiphilayo. Now isifundiso, okay, unawo 59 lelo verse lelo uwona kade ufunda 59 awuphinde futhi. Ngokuba kuyakuba khona isikhathi abangayikuvuma ngaso isifundiso esiphilayo, kepha ngokwezinkanuko zabo bayakuzibuthela abafundisi njengokubatshwa kwezindlebe zabo. Enye into mfuna ukuzifundisa futhi esiphilayo siyabekezelelwa, asikho mnandi. Yabo that's why bafuna abantu abazoshumela into bafuna ukuyizwa ngokubathi kwendlebe zabo. Amen. Isifundiso esiphilayo asikho mnandi, asikuchallenge, asikukhulisi. Amen. Siyakhulisa, but lesi esendlebe zakho lesi asikhulisi leso. You understand? Hallelujah. So let's okuzogcina please ngomuntu othanda iqiniso. Ngoba ayikho into awekho umshumayeli angeke umfune ngathini ngibeka nje yonke into ongafuna ukuyizwa ofisa ukuyizwa bona akathole lokho mina ngakuzwa lokho ku right uzomthola umuntu oshumela leyo nto leyo. Amen. Yonke into imfundiso into ezovuna wena ofuna ukuyizwa ezokhinda izindlebe zakho engeke engalona iqiniso uzomthola umuntu oshumayelayo. So if ungalithanda iqiniso ungaya ebandleni hayi iqiniso lingashumayela khona ufike ube right ube comfortable futhi uphele lempilo ufuna ukuyiphila. Kwazi ukuthi alana ke lokho akuthintwa ke lana lokho akuthinta lokho akushumayela la. So noma ngingakwenza akunankinga lana noma ungaphila kanjani abanankinga uzowathola amabandla njalo ungathola amaningi futhi ayanda futhi ngikezwakala. Amen. So kuze usinde i-antidote iphilisi ezokusiza yiba umuntu othanda iqiniso. Amen. Ngoba ungasuka ungayekuthanda iqiniso bazalwane noma unga-offendeka uma u-offenda iqiniso awuthi kusiza ukuthi okay sibelele ba chapter 4 ngikusiza ukuthi wenze njani. Mangabe kushumela into ekhubayo ne all you have to do ngabe into inshomela iyakhuba number 1 zibuza ukuthi why ikhuba. Okay, why ikhuba, why ingikhuba. All right, iqiniso ngasho ukuthi walona iqiniso lilodwa nje liyakhuba ngiyakhumbula ngisho ngisho kaningana leyo nto iqiniso liyenzani phinde futhi likhulule liqale likhubeke qala ifika
awukhubeki then ke step 2 zokukhulula but lingakhuba ungalivumela ukuthi likhube angeke ufike esigabeni lalikhulula khona. Hallelujah. So why likhuba? Number 2, lo muntu oyishilo lento ekhubile uyisho ngenhloso yini yokumkhuba noma yokumsiza? Hallelujah. Angiphinda. Lo muntu oshomele lento ekhubile uyisho ngenhloso yokumsiza noma yokumkhuba noma yokumlimaza. Amen. Bekuyini inhloso yakhe, bekuyini motive yakhe? Ake sithi ke usho ngenhloso yokumkhuba. Ake sithi usho ngenhloso yokumkhuba ke. Maka usho njalo ke. Kodwa ayisho ineqiniso. Ngiyavuma iqiniso ukuthi ngisize still noma ngivela ukuthi ngikhube. Now sekudependa ngokuthi umuntu onjani. Iqiniso singashona ngenhliziyo emhlophe nje. Ngana motive ukuthi mhlawumbe ngifuna ukutshela usibani bani kodwa still ikhuphe. Hallelujah. Ngenxa ukuthi nje uthathe kanjani. So indlela safe lo shumayela akashona ngenhloso right. Amen. Amen. Hallelujah. Lo elifika kuye akathatha ukuthi nje izwi kaNkulunkulu lizosiza mina. Amen. Makuthiwa linzima li direct liya correct but take it ukuthi lizosiza mina. Yabo ungathatha kanjalo usuzawuqhubeka. Ungalithathi personal. Yezokani ungalithathi njani personal ukuthi hayi khuluma nami ke. Thatha uthi umoya ongcwele okhuluma nempilo yami. Ungakhubeki because bazalwane ukukhubeka is one of the things uSathane ayisebenzisayo. Hallelujah. Amen. There are many times la isengantshela njengomfundisi ngaphandle njengomfundisi. La ngaphambili la ngeza ngaphambili la ngivela ukuzoshumela into. Kodwa bese khona into engizwile ethokhlameni zomzalwane othize. Noma into engiyibonayo noma umoya ngicela ukukhombisa yona. Bese ngifike ngayishintsha imessage ngaphambili ngasashome lento le. Ngenxa mhlawumbe lento le odlula kuyo isase fresh yotshela ukuthi ukhuluma nawe. Kanti imessage bivela ikhona ngakayizwa into yakho. Amen. Hallelujah. Ayazona ngizwile yini? Amen. Ngenxa ukuthi ngazi ukuthi lento yakho isase fresh yotshela ukuthi ukhulunya nawe. Kanti imessage ibikhona before ngizwe into yakho noma ngazi into yakho. So for the sake of ungalimali ngifike ngishintshe imessage. Amen. Hallelujah. Jesus. Damenith yabona njalo ngishobela la umoya lapha ya lapha ngifuna ukuthi ngishobela ngomoya ongcwele kodwa ngikhuluma ngomoya ongcwele akithi ngikhuluma ngomoya ongcwele abantu osabangwalandile because lento engikhuluma ngayo lento engibhalela lapha kusaseyona angisanamani ukuthi manje yabo because abantu plan uzokhuluma ngayo you understand so kuyenzeka lokho so ungathathi into personal ngiyakubona 2010 ngizoshumayela ngisafunda ngizoshumayela nge-forgiveness okay Amen. ngezwe indaba ngabona ukuthi abona ngakhushumela kanento ngomubhuti nomusisi yabo awathi yabona ke labantu abangajwayele kakhulu abantu baseduze nami ngabona ukuthi yabona ngayishumela lento le izobalimaza lento izobalimaza so ezinye izinto njengomshumayeli ngisekhuluma nalabo abashumelayo you need ukuthi ube lokuhlakanipha umuntu la nizohlakanipha kwakhe okay Amen. abone ngizala neze ini ukuhlakanipha yeah uma ngiza ngaphambili angizi ngenhloso ukuthi hayi ngifuna ukubatshela namhlanje ngifuna ukubangiva angizi no because lento engishubalayo nami iphinde ingikhombe nami amen nami njengoba ngihamba ngibinde ngilalele nami incorrect wamina ezinye izinto ngishela ngaphambili ngingayibhalanga ngingayihlelanga ngoba ngizolazi ikhiphe leso sikhathi leso ezinye zazo ucorrecta kwamina so hayi uthi mangiswala mangizala so ngibonile hayi umyezake manje ke
usene dreading manje sekuzomtshela ne-dread lakhe no ayisebenzi kanjani so limazi bahle makuzoyenza kanjani vumela umuntu ukuyena yathakubelekile abazoshimana ukuthi bese ngaphambi ukuthi mabazothi pulpit ukhuleke umuntu ufuna ngikhulume naye umuntu uyazazi zonke inkinga ekhona ebandleni uyazi ukuthi abantu babhekene nani uyazi ukuthi abantu badinga ukuzwa liphizwe iliphizo zobakhulisa you understand yeah so futhi nalento le isho bafundisi ke mhlambe yazi khona isho abantu babeshomayela mhlambe khona sidumile njengoba kusho abantu yazi khona ukukhuluma naye ngizela umuntu oyedwa ayikho into mayelezela umuntu elukisela umuntu oyedwa badala ngani kuthiwa lena ke umuntu oyedwa there's no way abantu bezokwenza kanti bapheleze no ayikho into mayela lento besifundisa ngaphambili esishomelayo kumele ibe relevant kumuntu somehow maybe sithi majority mangabe uyayazi akube ukuthi mhlambe hayi umuntu uyangikhumbuza hayi ukuthi sishomela into relevant kumyeva phela wokomunye umuntu akathi indawo akangendawo oqala nje into mayela kunikeza ulwazi ozodinga ngelikindaba kwazi ukuthi sisuke umuntu ngalo kuyenzeka mhlawumbe uzoshumela ngento ukuthi okay ayilento le nayo ngiright kuyo but uhlangabezana nomuntu odinga lelo lwazi lolo onalo so ungathatha into yazi bese vele shut off uvele indebe zakho evaleke angifundisa ngesingaka ekhuluma ngamafindo omphefumulo angifundisa kuma ngamafindo omphefumulo so ngesingaka bazalwane it's a blessing ukwazi ukuzifundisa sisodwa more than once amen hallelujah yekani umqondo ukuthi hayi lokho sengiyakwazi I go back ngihambe ngilalele intshumayelo engizishumayelile izinto engayifunda ngiphinde ngibele kuzo ngizikhumbuze ngiqinise isisekelo hayi ngoba ngazi konke amen kunezinto engayitshela ukuthi hayi zi-right 10 years back mangichecka manje no okay lana lento engayichaza kangcono manje sengiyasinda kangcono angazi iqiniso ukuthi awukalazi ngoba kwaqala ukuliphila lelo qiniso uzwayo ukuthi uzwile awusho ukuthi usuyalazi you understand futhi uphila kulo ngokuphelele that's why imessage yakho yena kuyo uyiphinda phinda hallelujah siyezwana athi uyakwazi lokho ngoba manje kufika umuntu akuze umuntu estradini yini lensindiso awukwazi ukuchaza abansindiso ukuthi yini lensindiso kwayo insindiso yani levelaphi ngobani wena vula manje uvela ukukhubeka kwawena ungabazi ukuthi lento uyibuze insindiso yani ngempela wena kodwa usilisiwe awukwazi ukudefenda wansindiso le insindiso hayi abelungu umprovele ukuthi akona belungu umprovele ngokwethu amen so it's ama foundation abalekile so masibala ku foundation into yokuthi aqinise ukuthi alazi relax uphinde ufunde ungashut off ukuthi hayi ngiyakwazi lokho ngiyakwazi lokho iyezwakala bazabantu ukuze sikhule ngokuphelele amen ama foundation ngiyathanda because iwona aqinisayo ngempela sekizambule lezi izinto singafana nje ngama Greek lithi iBhayibheli bathanda ukuzwa into entsha bafuna izinto bafuna into entsha njalo bafuna into zobachaza ezibamangaza wow yabo akona ukuthi sishumayela la wonke umuntu bangaphambili khona athi yabona into ezizeka letho lesi bona basukile ngokuba inyawo base baba ngokushumayela angasho ukuthi ngasukuma angasho ukuthi grow futhi nini awubanzwanga lokho engingakusho yazi kusho into abantu bazele into ngayisho Mark chapter 4 ukukhulu kushesha soqala ku verse 1 qala ku verse verse 13 before ngakafundiki ngicela ke ekhaya uqala verse 1 ngisaqala verse 1 nasisikhathi but verse 1 ya 12 uxoxa
umfanekiso bese uyachaza verse 13 ngizoqala verse 13 ngizochaza uzabe uyofunda ke wena ke alo ngokwenjwayela isihloko sithi umfanekiso womhlanyeli nowembewu ezimilelayo noweyisinaphi. Okay, so khoma umhlanyeli, the sower, and nembewu, the seed, right? Now ukhoma ngehlabathi ezo4 amagama inhlobo zabantu ezo4 kule 4 azokhoma ngayo ihlukanisa kanje 25%, 25%, 25%, 25%, 25 times 4 100. So kule inhlabathi ezo4 azoyichaza wena uyinhlobo eyodwa lezinhlabathi ezoyichaza. So sisayifunda le uzama ukusilocate ukuthi mina ngiyiziphi inhlobo yesihlabathi. Before sikayifunda uthi uJesu uma understand lo mfanekiso lo angeke understand konke okunyakusho. So lento azoyichaza lesoyifunda la ibalulekile. Yatholakala futhi kuMateyu chapter 13, yatholakala futhi kuLuka chapter 8. Amen. kuMateyu chapter 13 uverse 1 noLuka chapter 8 ungayicathi ungayihlola futhi lapho futhi ukhathalise. Sometimes uma usufunda iBhayibheli ngempela babe kuvela istory sodwa noma into eyodwa kuvangeli likaMarku nakaLuka okuwaqhathaniseke uqhathanise ukuthi okay uMarku uveza lokho, uLuka uveza lokho, uMateyu uveza lokho ngendaba bese ukuvela nesithombe esiphelele. Ngiyakufundisa iBhayibheli ufunda kanjani baba bonke bazovela isithombe esiphelele baba isithombe esiphelele into ehlukile kuzo bese uyahlanganisa wena uthola isithombe esiphelele. Ngisho noJesu uMateyu uveza uJesu ohlukile, uLuka uveza uJesu ohlukile, khona uveza uJesu inkosi, khona uveza iwundlu, khona uveza inceku. You understand? Ivangeli liveza uJesu ngendlela ehlukile. Yes, Hallelujah. Right. 4 types of soil. Imbewu iyafana, asikafundi. Ngisabeka understandisa yona kuqala singayifunda. Imbewu iyafana, imbewu iyodwa. Into ehlukile inhlobo yehlabathi la imbewu iwela khona. One of the inhlobo zehlabathi esifunda ukhona. Zilocate. Because and then again singakayivala ngingakayivala. Once that's ukuthi ihlobo lehlabathi is wrong. Ubese uyashintsha isihlabathi, uyakwazi ukushintsha isihlabathi. Because kuthi imbewu iyakhula ilethe isivuno, it depends on inhlobo yesihlabathi. So once walocate ukuthi okay mina hayi mangibheka ngathi ngisihlabathi type 2 kodwa into esho type 2 angiyithandi, ungashintsha uthi type 1, type 3 or type 4. But you can lose locate. Amen. Verse 13, let's go. Verse 13. Wayesethi kubo, aniwazi lo mfanekiso. Aniwazi anoqondi, don't you understand this parable? Pho niyakuyazi kanjani yonke imifanekiso na? Ngiyakuthi usekelo mfanekiso lo isekelo kwazi zonke imifanekiso kaJesu. Qhubeka. Umhlanyeli uhlanyela izwi. Umhlanyeli uhlanyela izwi. Umhlanyeli kungaba umoya ongcwele, kungaba uwe, kungaba umuntu oshumayelayo. Njengoba kushumayela ngihlanyela izwi. Amen. Qhubeka. Abangasendleleni yilabo abathi lapho kuhlwanyelwa khona izwi, nanxa sebelizwile kufike masinyane uSathane alisuse izwi elihlwanyelwe kubo. Kanjalo right. Open. Verse number 15. Abangasendleleni yilabo abathi lapho kuhlwanyelwa khona izwi, nanxa sebelizwile kufike masinyane uSathane alisuse izwi elihlwanyelwe kubo. Okay. So uma uza izwi uyasembulela la ukuthi ke khona ilezwi lela abantu bebeniswa
alikwa sihlabathini leso liwela eceleni by the sidewalk. Uyibona masikaphuma la ngaphandle lana kunosemende la bese kube khona indawo eqala utshani ake sithi nayo semende ke sesemahle qonda nayo semende lana bese sithi utshani bayaqala ngamanye amagama le mbewu selikhule kumele wele tshani nangithi angeke kwazi ukuqala kusemende so uthi khona abantu abanjalo noma imbewu ifikile yaphonswa ayiweli enhlizweni iwela eceleni, which means leyo mbewu la ayisoze yenza njani yathola even nendawo yokuthi impande zikhule because iqinile ihlabathi siqinile lelawela khona iqinile sisenami. Now uthi ke le mbewu ehleli phezulu ehleli obala engazange ithola indawo ehlabathini isitha and bachaza lesithi umuntu aleqale lapha verse 1 uyehla nayo uthi ziyafika inyoni zifike ayivela ngehlabathini ngisho liphinde esihlaba yazi khona ilwane bakwethu khona ilwane esikwazi ukugubha ihlabathi zifuna imbewu zidle esikwazi ukugubha into zifuna impande zayo zidle. Now lokhu ke okule mbewu edliwayo it didn't even go phakathi ehlabathini ivele ibihlelo sobala. You understand? Isithi asifike sijonke manje kukhuluma nani lokukhuluma nenhlobo yomuntu othi eze izwi avele izwi alishuthe out athi alikhulumi nami lezwi leli alikhuluma noSibanibani hayi yabhora hayi leli angengilenze wazi ukuthi leyo mbewu leyo iwele eceleni. You understand? Isathanda seyintshontshiwe isathanda yafika sontshontsha ngamagama uma uza izwi isitha siyafika sizama ukuntshontsha lezwi lelo ungakalenzi esathanda akufuna ukuthi ulenze akufuna ukusiza ngoba uyazi ukuthi inkululeko isekwenzeni kuhlukuswa. Step 1 kumele ulizwe, step 2 uliqonde, step 3 unikeze indawo bese ke liletha ini liyakhula phakathi kuwe liletha isivuno. Ubona ukuthi lento leshumela kanani lento le angafuni ukuyeka mina athi Nkosi ngicela upha amandla ukuthi ngilenze lezwi leli engize namhlanje ukuthi lento ekuthiwa iyangimaza angiyeke umuntu ngizwe uzokusiza uzokhuluma usawakhe. Bathi wena chudane ngitshele bani dlale umculo ngeke hip hop mapia ngizazwalela nje ibamso yazi Nkosi angazi angisasho namanje angazi sidilelela kanjani yase ukhohlakala inhlamba isibam imikhona ingoma elizwile isibam somdoko. I'm like what filth yazi isibam somdoko what did I tell you? Ngeke ngicela into engasazi ngisasho namanje hayi ngizama phakathi filth ukhohlakala manyala ababe yachazela ukwazi ukuthi ngokuchaza ingqondo yakhe ingcolile khohlakala umgala sis bese uphulupule engcwele usaqonda umzomdoko hayi man hayi ngeke angingacanga hayi mina. Moving on Kobela hlabathi sesibili verse 16 kanjalo abahlwanyelwe edwaleni yilabo abathi sebelizwile izwi balamukele basinyane ngokuthokoza. Verse 17 kepha kabanapande phakathi kwabo kodwa bahlala isikhashana nje kuthi sekuvele ukuhlupheka nokuzingelwa ngenxa yezwi bakhubeke masinyane. Oh, this is dangerous.
Ulizwile lo. Type 2. Lo muntu lona ulizwile. Ngeke laba bathi ngaphela noma kanjani leyo hyper grace le ngaphela noma kanjani hayi ngizole ngebhewe engabuni yekibhewe inkinga ayibona ibhewe is not the problem isihlabathi inkinga inhliziyo la ibhewe ufikele khona manje yabona uma ufunda bazokhothela uPetro chapter 1 verse 23 ngizole ngebhewe engabuni ibhewe is not the issue study that ibhewe is not the issue indaba uthi ibhewe ufikele angeke bafike bayakwazi ukuhlendela investigate ibhewe engabuni washo ukuthi le nto ayive vele inkinga isihlabathi ifike wona kuphi Siyabonga ukuthola impendulo. lana ke lo tattoo ifike yawa ihlabathini now yawa but eba superficial azange ikhulu ithole impande zikhule zijule cause bazanade impande kumele zijule kuKristu. Uyabona bakhuluma ukuthi makufika wafika ivumu lo akhe phezulu kwehlabathi kwahamba lo kade akhe endwaneni wakwazi ukuthi it's because yini behluka izimpande zakho ufunda kwaseFirst chapter 4 ukhuluma ukuthi impande umsebenzi abaapostoli abaprofeti abothisha abavangeli ukuyini ukuthi baphelelise umzimba bakhulisa umzimba impande zethu zijule that we be rooted and grounded in Christ. Ngoba wajula impande izithelo zizo yebo ngithelo yabona nomzalwane lo uyingozi because lona uzosindisa namhlanje avele ubona ithole fast kanti imbewu ayikajuli impande ayikajuli uyatshela ukuthi wena hayi right kanti usheshe wakho kanti impande zikajuli ngaphansi Amen. emva kwesikhathi awuphinde bakhumana Verse 16 kanjalo abahlwanyelwe edwaleni yilabo abathi sebelizwile izwi basuzwile lo right banamukele walamkela accepted it walkholwa right ngokuthokoza wajabulile shumayela lampusisa wathi lampusisa futhi sibekhuluma nami lampusisa ya kepha kabanampande phakathi kwabo azange badaphinde ajule kulo agxile kulo ulizwe kanye lampusisa mhlawumbe wenza isinqumo ke ukuthi hayi ngayilahla ke lento le ngayiyeka lento le but ke because isinqumo sakhe usenze ikonzishisa la usenze which is good but netehlezi ngisho kuzoba le counter attack usathana uzobuya usathana lana sisengaphambili sikukhulekele you understand bese yafika usowedwa aso testa ukuthi isinqumo sithathile uzosimela yini eseqiniso sowujabulile la but mase kufika ukuthi manje lesinqumo sithathile asimele washayeka futhi usebuyela kulento le oze ngaphambili wathi uyayidela give up for the sake of Jesus so zaphinde kule ekhaya khuleke Nkosi lento bekhuluma ngalo namhlanje ngithatha isinqumo Nkosi angikwazi ukwenza ngamandla ami ngicela ukuthi Nkosi ungipha amandla ukuthi ngiyimele ngilele isinqumo esithile ngisimele unginikeza umusa Nkosi ukuthi ngiyiphile lento leso lenza namhlanje Nkosi ngisize ukuthi libe ngimele lithole impande empilweni yami azange kwenze lokho ugcina ngokuzovumela ngaphambili ugcina ngokukhala la ngaphambili ugcina ngokujabula la ngaphambili waphamisa izandla la ngaphambili wamebeza la ngaphambili wahlayeza la ngaphambili wakhishwa idimoni la ngaphambili idimoni selikhishiweke uthini-ke iselikhishiwe idimoni indlu iba clean uma seyi-clean indlu ke akumele ibe clean besiba empty kumele phinde uyigcwalisa ngezwi ukuthi maselibuka idimoni lizohlola yini ukuthi ngisanayo indawo ngithole ukugcwele izwi haleluya usakhona amen ethi demon laphule masebuye libena bademona abanye 7 azocheck ithi ngisabule emzini wami ngiyocheck lakhishwa manje umuntu bese ekhishiwe le ndawo ke sikhona ke wangagcwalisa ngezwi the same thing amen
Hallelujah. Waliswa wathokoza. Jesus. Kodwa ke manje ke qhubeka. Kanjalo abahlonyele edwaleni yilabo abathi sebelizwile izwi balamukele masinyane ngokuthokoza. Kepha kabanampande phakathi kwabo. Kodwa bahlala isikhashana nje. Isikhashana ha? Kuthi sekuvele ukuhlupheka nokuzingelwa ngenxa yezwi bakhubeke masinyane. Ukuvela ini? Kuthi sekuvele ukuhlupheka nokuzingelwa. Ngenxa yani? Ngenxa yani? Ukuhlupheka nokuzingelwa ngenxa yani? Ngenxa yani? Why uba personal kuzingelwa wena? Ngoba yaqala ukuthi ngenxa yani? Ngenxa yezwi. So lezwi leli ke olitholile kuzofika yini inhlupheko nokuzingelwa ngenxa yalo enizomela ulibeleke manje abanye bafika balahle lapho uma sithi ke lana kusindisiwe ke wena asahlabela amadlozi usekumele sofike ekhaya ke manje sekufika yini ukuhlusha nokuzingelwa ngenxa yani yezwi lapho abanye baqhubeka khona ke labanye baqhubeka khona ke bese bagive up baphatheka haleluya kunzima ukulandela uJesu kunzima ukulandela uJesu amen Nisakhona? Amen. Ngiyakhumbula makosibiya safunda nomngane wami sasithatha wasesabeni eShore Marisburg bekuyisketch nje play yenziwe I think ngisakhumbula ibandla ukuthi igama lami bathi bebizwa ngeHeaven's Gates and Hell's Flames. Heaven's Gates, Hell's Flames. Sketch sasenziwa libandla nje. I think Sunshine Marisburg yonke nje. This is 2000 yeah, the year 2001. Heaven's Gates and Hell's Flames. Masifika lapha. Okay, bashiba la baveza ukuthi kwenzakalani ke nganeno ngokusho eBhayibheli, right? Baveze okay. Hayi egcina umshaya ozakhona. Bayikhona I've never seen altar khona abantu abaningi baya phambili. Kanti baya abantu ngoba basakhe basaba babona ukuthi isikhona lobe kunjani. So lapha bengoba asaba. Bathuki. Now my decision was I was sincere. I think la kasindiswa khona umuntu asindiswa kahle ka grade 6. Yabo? But angitshela ngenhlupho. And futhi nale nto yashoke ihambe iphelezo sandiswa khona. Abantu abaningi yazi manje wasindiswa is fine both times nama sengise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 
baxoxa ukuthi anentombi yami intandana nayo wathi nalapho kwashokelana isibongo futhi yabo lento yesikolo sakishoki ihamba iphela angazi ukuthi bangakho abantu abasamkhoza uJesu ngabasabe isibongo ngoba njengamanje uyothola isifundiso baningi abafundisi abadumile abanye South Africa overseas abathi isibongo asikho so mangabe ususilahlekela ukusaba kwesibongo uzovela uthola umfundisi ungene YouTube ungene Facebook uvele uthola into mayena utype no hell biblical proof there is no hell bese bayavela bese click ubuke lo uzokutshela lamanga ufuna ukwezwa ngiphathe kwendlebe zakho bazalana maka basindiswa kanjani good no problem anginendaba ukuthi ofike kanjani kusweni uthi noNkulunkulu futhi kahle angasebenza noma yini ngelisa esangweni but khula ezingeni lokuthi ke uJesu uyamkhoza ngoba uyamthanda Hallelujah. Ayithanda lokusaba akisho ukuthi ku-wrong but ngizama ukukhombisa ukuthi awusoze ngathini akunolisa sibeke kahle okay thank you Mwanqwele songisizile tonight ma uba futhi ba okay msa una okay uma ngafika
umfana wakho ne athi uthole uyafika endlini ufika endlini uthola uklinile kuhle udustile nje washanela nje kuhle bese uyambuza ukuthi mfana wami waklina nje kana kanjena nje indaba yini ufunani hayi ufunani so mhlawumbe lento leyo ishiso ukuthi yamazi ukuthi okay ma enze into enhle kusuke ifuna something mhlawumbe hayi baba angifuni lutho athokelele waklina nje yini hayi ngiyabekisaba ukuthi uzothetha uklina yini hayi baba ngicela ngoba ngazi ukuthi ngiyakujabulisa ubone indawo eclean isiphi isathu masithatha lapho esingijabulisa njengomzali angiphinde futhi baba bekusaba ukuthi uzothetha baba ngoba ngifuna imali baba noma ngicine ngoba ngazi ukuthi kuyakujabulisa lokho uyayithanda inhlanzeko nami ngenxa ukuthi uyayithanda nami sengiyayithanda kuphi okungijabulisa isathu sakujabulisa njengomzali Number 3. ile sokuthi wenze ngoba uyakusaba noma khona ayifunayo noma wazi ukuthi lento le ayenze iyakujabulisa isiphiza singajabulisa njengomzali Sokuthi uyakujabulisa. ukuthi Uyakujabulisa. ngisho so uma wena ukhoza uNkulunkulu usaba isihoko usaba isihoko nokuthi ukhoza uNkulunkulu ngoba uyamthanda uNkulunkulu ngiyakuthanda nginawe yebo ngafika ngisaba isihoko kodwa I've gotten to know you uNkulunkulu. You are such a wonderful person Nkosi umuhle unomusa uthembekile. I just love you. Ngizothembeka kuwe ngikhonze because you are consumable. You are lovable. You are faithful. Ngingane kuthi ingane yami hayi man hayi ngoba ufuna izinto namanje sebenzelana izinto hayi nje ufuna mina ayike izathu esifihlekile ngemuva ukuthi ufuna imali ufuna isibusiso ufuna ukuvikeleka ufuna mina nje ucabanga siphi izathu esijabulisa uNkulunkulu come class from statement hey if yeka nikusaba isihogo into kusaba isihogo life irobothe lebombe lokugcina lelo lokuviva yes mama uNkulunkulu saphela izinto engayisebenzisa ngilona irobothe ke lena zokhipha ukuvimba mama uthando lwakhe uthanda akusasonisa thisanele ukuthi umkhonze awusasazi umfundisi webona isibiya hey ngoleleke la uyohlubuka lapho umkhona lithi ngiyafika hey mfundisi ngicela unyeke mfethu ngicela unyeke nje angisafuni ukuhlangana noJesu angisafuni ukuhlangana noJesu right ngicela unyeke impilo yami sokhuluma kanjani bona kade uNkulunkulu uphume kuyi iseyimi ngiyacabanga iyonkosi namuzana nezihlubuka ezolimali ukade uphumele uNkulunkulu sentshela nje ukuthi ube nesipilo ukuthi utshele mina nje kodwa uNkulunkulu kade umtshelile vele nangezenzo angazi masezwana masonani Amen. yeah ukwesaba it's the last one leyo hayi uNkulunkulu akekho impressed sabe isihoko kwenza labazana ngisasho manje uma ngisabe isihoko labazana abasabe isihoko yilabo ababalekela izinto kuphela abazi ukuthi zingenisana esihokweni hayi ukuthi sona umuntu usasithanda isono usasihlangazelela isono usasifisa isono ukuthi usabe isihoko and majority Oma ngathiwa ukufeba abaphilayo nabafebayo bazongena izulu abangeni omlilweni ngabona ukuthi hayi ke imama sake ukufeba sevulekile abangafeba ukuthi hayi ngiyafeba hawo kanti ngoba akuthanda ukulunga thanda umdwele thanda uNkulunkulu
sibona naye. Amen. Hayi ukuba sabisoko le. Isoko. Hello. Akhamba basana. Into ethayijule manje. Isoko. Sabisoko. You will just do bare minimum. Twanga hayi kuzomela uzulini kumele uthola 51%. Wena uwo 51% uzo 51% just pass mark. Just nje ukuthi udlule. No basana. Come on. Sabani number 3. Abanye bangabahlwanyelwe emeveni. Yeah. Yibo abanizwile izwi. Kepha iminabo yalesi sikhathi nokukhohlisa kwengcebo nokunqanela ezinye izinto kungena kuliminyanise izwi libe ngelingatheliyo. Awuqale kasasasi. Awuphinde futhi. Abanye bangabahlwanyelwe emeveni. Emeveni, hlakele emeveni. La ameva khula kuphi konje? Ehlabathini akhule ehlabathini. Akhule ehlabathini ameva phela thina ehlabathi uzakhula. So lelizwe lithe malifika la thola kunameva noma kungesikho sizothi kunama weeds ukhula. Malifika leso athola ingadi empty, athola ehlabathi is empty, lithole kunokhula. Please locate yourself ngaqela. Lalela stop lesiveza ukuthi uzophumelela entindisweni ukuthi uyoqeda ibanga lakho yini uyolungena izulu lini konke kulapho lento esifundayo. Everything is here. Insindiso izinto ezokhipha kuJesu, izinto ezingakwenza ukuthi ukhubeke uphume ungene esangweni zila kulento esifundayo. Please locate yourself. Ngiyacela locate yourself. Awuphinde futhi hayi abantu sokugcina angikhambe kungasisele sokugcina ungafundi esokugcina hayi labo bonke ba right just bahluka ngokuthi khona aba 30% bonke banazi ithelo khona u30 abanye banezithelo 60 abanye banezithelo 100 so khona bazana about 30% but hayi 30% hayi right izoba right so 30% hayi umfundisi manje masathi si fast 3 days singaphuza amanzi sesiyasijwayela ke manje futhi usiyasijwayela sesila sikakhulu manje ayike into zomamfundisi lezo no mamsuma no mngakalani asigele lapho thina mina nje ngizophuza amanzi nje ngidle nosweta u10 nje asifuni kwasela nje phela sidisiwe manje kaze nguJesu yini yabo 30% inkulumo zo 30% lezo yabo 30% 60% uyaqala ujulale lapho ilana akulomsana lonake une fasting yakhe loyo u60% e fasting yakhe akagcini ne fasting yala ebadleni uyayibona lonto leyo ilomsana une fasting yakhe akakhuleki lana ngolesibili kuphela unempilo yokukhuleka unebudlelwano bakho noNkulunkulu uma enza into unebudlelwano ebujulile nomoya ogcwele akwazi kumkhuza akazi moya ogcwele enikeze umfundisi message ezomkhuza la ngaphambili bese ethi sihleka sikhuluma ngaye ngikhuluma ini uzokhuza wena umuzwe uphenduke uguquke ushiye 60%. You understand? 60% uyaqala manje useyabuza ukuthi ubani umuntu engamshumayeza ubani engamtshela ngoJesu ubani engamkhulekela u60% akasayiphileki yena uqala ukuphilela abantu uqala udlala impilo yakhe uyasidela kuze akwazi ukuthola abantu basizakala ngoJesu ophila kuye 60%. 60% yaphu 100 yaphuma athi akekho ufuna umuntu engamshumayeza uphefumulo wodwa nje ake ngizungeze la stradini naku umfana uyadlula la ngimzame ukuthi ke ngimzame umtshele ngoJesu u60% uyafika mfundisi yazi angazi siyenzani manje ngifuna senze open air something we can do nje ukuni mphefumulo idla uNkulunkulu yini engayenza kudingeka ini la nje uNkulunkulu kushodani what can I do ukuba useful endlini kaNkulunkulu yini engayenza ufuna uba busy ngento kaNkulunkulu akade imali yakhe isikhathi sakhe ukudla kwakhe kuze umbuso ukhule ugene 100%. Akasayiphilele uphilele uJesu yonke into yakho uJesu emsebenzini uJesu esikoleni uJesu ekhaya uJesu 100%. Jesus hallelujah.
Bengizenqedile ngokuhlaba sesi4 asibele kwesithathu because isona sinaso sinobungozi obukhulu kabi. Right. Hlaba sesithathu. Verse 18, noma sesitraining from this. Verse 13. Abanye bangabahlwanyelwe emeveni. Yeah. Yibo abalizwile izwi. Olizwile nalo. Bonke baba ya, olizwile. Yeah. Kepha iminako yalesi sikhathi. Iminako yalesi siphi? Sikhathi. Iminako olizwile. Kodwa khona isitayinakile ukudlula lento ayizwile. Iminako yalesi sikhathi. The distractions of this age. Iminako yalesi sikhathi. Kutrendani. Isiphi style ifashion ephusha kwenziwani. Ubantu bamthandane nobani. Abantu uhlangane nobani. Kule yithi team. Iminako yalesi sikhathi. Le minako is not necessarily into eyisono, but into ekwenza ukuthi usabesha kuJesu. Jesus. Into basekumele ukhetha kwaJesu nayo uzokhetha yona. For my daughter, kube ibhola, thosi yakhonza ngo10, kodwa le Kaizer Chiefs adlala ngo10. So, iminako ke ithi Kaizer Chiefs ungeze enkonzweni. Usiyami. Jesus. No, mabeluluke, beluluke ngo10. Mina khonze ukhetha ukuluka. Amen. Iminako lesikhathi. Asanisitesi yashupha iminako ngoba kusona isitesi isono. Isitesi ejwayelekile asona isono. Just that unikeze indawo errong usuka prioritize zona phezulu kaNkulunkulu. Jesus. Sakhona. Hallelujah. Jesus. Kubeka iminako lesikhathi kubeka sesiyavana. Nokukhohlisa kwengcebo. Be careful. Uthando lwemali hayi imali angisho kahle futhi ubonisho kahle lesivesini ngabo likhotha ngendlela errong. Imali akusona isono, uthando lani lwemali. Imali isono abena besayisebenzisa leso. Imali akusona isono. Kodwa ungayithandi isebenzise njengethulusi. Amen. Usebenzise njengethulusi hayi ukuthi sizona kuphela kodwa futhi nokubona imphefumulo kuKristu. Hallelujah. Ungazuyithande, wazi nje ukuthi uyayithanda lento omkhulu, ungenza noma yingozi uyithola. Ungaqamba amanga, ungantshontsha, ungabulala, ungakhohlisa ukuze uyithola. Usuyayithanda lapho, usuyenza uNkulunkulu. Amen. And it's the only thing la uJesu ethi awukwazi ukukhonza uNkulunkulu nemali, umamona. Kusho iyakhonzeka. Be careful. Uyikhonze unganakile. Oh, okay. Sorry. Enkulunkulu asisizile because leli khadi lemali sathana ngasebenzisana mase bona ukuthi okay akakwazi ukuwina ngenye indlela. Angasebenzisa leli khadi lemali. Akulethe ithuba ezokwenzela imali but ukwenzela le mali lijathiswa khona kaNkulunkulu. Amen. Ngithola ayile nazo ukuthi ngiyangivula uNkulunkulu ngithoke zonke izibuzo ezivela kuNkulunkulu asive uthi isibuzo saNkulunkulu siyacebisa futhi asinani njabiso. Asinanjabiso ufuna wazi kaNkulunkulu. Esasaka sizocebisa ukuthi sizoba nenjabiso. EsoNkulunkulu sizocebisa ukuthi ake sibe nayo angeke udinge ukugwaza. Ngeke udinge ukuvula imlenze. Hayi man. And from us by all means, by all costs. By all means, I have to do it. By all means, no matter what. I've got to do what I have to. No. EsoNkulunkulu Eklasisheni kwakho ke please wakho ukuthi umzalwane iNkulunkulu ubheke ukuthi ufike kanjani uthole kanjani into oyitholile. Hallelujah. Abuthole ngendlela ekhohlakele enganakugcwele ukulunga. God is not there. Ungalinga uzofaka ngaphambili uthi ngiyabona ukuthi uNkulunkulu umsebenzi wathi kahle ukuthi ukwazile noma uvula umlenze noma ubulele noma untshontshe. Please uzoshayeka. I'm telling you. Hey, now umuntu imsizilethi umsebenzi yimele umsebenzi uzoba uNkulunkulu
uzoxabana naSathane ngoba uSathane uzofuna indumiso yakhe. Jesus. Hallelujah. Ingabe phela bakamaza prophet ubonga kahle ngoba phela kwenza uprofeti amanzi akhe hayi uNkulunkulu phela. Ngibona uNkulunkulu kaMprofeti ubonga uNkulunkulu sa-altar. Ubonga kahle uqinisile. Haya. Ngibonga uNkulunkulu kaSibiya. Hey ngiyacela ukukhuluma kanjalo nje. Ngiyacela ngingafakile noNkulunkulu ngiyacela. Akurasi noNkulunkulu kaSibiya uNkulunkulu wakhe yesu. Sonke soNkulunkulu oyedwa yesu. Akukho uSibiya kana uNkulunkulu wakhe yesu. Akanagcobola la ekhaya futhi uSibiya yesu. Anagcobola la ekhaya ngiyacela please. Qhubeka sesafana. Kepha iminako yalesi sikhathi nokukhohlisa kwengcebo. Lokukhohlisa kwengcebo iyakhohlisa nesona sakhohlisa ingcebo nesona. Ngokani bakhoma ukukhohlisa khoma ngesono nangengcebo qhubeka. Nokunxanela ezinye izinto. Nokunxanela ini? Ezinye izinto. Nani futhi qhubeka. Kungena kuliminyanise izwi. So litholile indawo but manje izwi liyacompete. Isihlabathi sinama nutrients, isihlabathi sinamanzi, sinama nutrients edingwa imbewu ukuze ikhule. Manje inkinga le mbewu iyacompete. Icompete nameva, icompete nokhula. So ayikhuli kahle yabona kuze kudinga. One of the reasons kuze kudinga umanyolo is because umanyolo ubooster isihlabathi because ziningi izinto esikhula kule sihlabathi lezo ezidonsayo amanzi. Thothi manje lokho kumele kukhule, lokho kumele kuyakhula akusakhuli kahle. So lezo lendike lifike lathola competition. Lifike lathola amapiano, lifike lathola R&B, lathola yonke lento manje. Nabantu bafuna ukuzitenda uNkulunkulu, amapiano ngayameneza nawo. Athi koko. Uthi just ngangqonqoza amapiano nathi koko. So akazi ukuthi uvulele kahle yabo. Akazi befuna vulela uJesu ngivula amapiano. Kakokota uJesu uthi ngivuleleni mangingeza ngivuleleni. Namapiano nakakokota asazi ukuthi masivulela kanini. Yabo kuyacompete. Yabo kile competition. Yabo bese kena ngabikho sithelo esithelo esizobonakala esizolasta. Ngingothi competition uzakhona izinto sayithanda kudlula uJesu. Bazalwane uJesu uyayi-own impilo yakho yesu. uJesu yenza njani? Uma uzothatha umsebenzi uyabuza. Mangabe awuthatha isinqumo ungabuza kuJesu, uyayi-own impilo yakho. Amen. Mhlambe yazi ngoba mhlambe umuntu ozonga-understand uxoli, uzonga-understand. Uma ngikhuluma nezangoma, yazi izangoma yonke into ziyekiswe abadala abaphakathi bathi hayi abadala bazifuna abathandi. Amen. And sad to say ngendlela bathobela ngayo abadala it's the same way ekumele ngabe unothobela umoya ongcwele. In fact upriest yazi kumele ngifundise ngopriest because izangoma sad to say ngilandela kodwa into ngiyithethe kumbuso mfundisi manje sebehamba nje umfundi haya abazali bana excuse bakwazi ukubuza kalula uJesu wenza konke. No, you've got the wrong gospel. Akula kahambi umsebenzini angacomplain ngoba ufuna uNkulunkulu anganendaba they are willing to sacrifice ukuthoba. Yeka levangeli comfort levangeli elengenza lokungeke engathi ukuthi sacrifice lutho udele lutho akulona ivangeli lelo. Sezwana uNkulunkulu akakwazi ukusebenzisa usaphinde bazodumisa la the day before yazi bona ube kunesikhathi makhuma cha yabona manje sizobe sonto kuzobe lesi kusonto cha from 3 kuze kuyona ntambama angithi lutho ngihlona nefoni nje babona noNkulunkulu enkulekweni kuNkulunkulu ucoba lephimbo lami ukuthi mangicula nje kube khona abantu abakhululekayo. You understand? Ngavele nafike la nizo my voice. Yes, I stop to it's not about the voice. It's not about the voice. But kuNkulunkulu gibela le voice. Gibela le voice. Mangicula le culo mangidumisa. Moyo ongcwele abantu babathinteke. Nani ke
ningathi ke nifike yazi into efike enkonzweni vele ifike umfundisi ngobeka izandla omkhulekele bazosidumisela bebedumisela ngicabanga ukuthi i-concert ngikhokha imali andizobukela bandumisele hayi sihleli uyabhimba namhlanje uzomakhala ngaphambili aniyeke no abadumiseli bayasihola endumisweni abasidumiseli asikese sibabukela ngaphambili yakusiza entertainer. Hey, namhlanje uqhubeka kaningi lona. Namhlanje uqhubeka bayawazi ukuhlangisa ukubesha amakhanda. Uyazi into engane nomsebenzi ukuthi inkanuko zalesikhathi. Be careful, msasha namanje sukumene. Be careful ukuthi uhlale senhliziyo yakho baba ihlalo singe enhlizweni asininzi umnyango omunye wasenhliziyo lehlalo singe lo hlalo leyeni inkosi yakho wese ihlalo uhlale wena Jesu. baba ke uhlele omunye umuntu uhlele boyfriend uhlele umyeni uhlele unkosikazi kuhlele i-celebrity kuhlele utshwala kuhlele ikanuko leso hlelo leso akuhlele uJesu lethe hlelo lapho isuse hlothi sorry uJesu ubusa la ngicela usuke esihlaleni hlala sika Jesu uJesu abuse Hallelujah. uJesu angakayiforce ukuthi phela sihlale ayithathe indawo wena uzominvite Jesu thatha indawo esithathe senhliziyo yakho busa impilo yakho busa inhliziyo yakho busa ngokweqiniso ezokala bazokala umphile uJesu umphile uJesu kezokala athi kuna ngasisi so umuntu azazi ukuthi ukusipha isihlabathi uthi ukusipha isihlabathi denike uthi Nkosi ngiyabona ukuthi mina cha ngathi ngo2 mina mangathiwa nje ngiyamkhuba izwi ngo2 ngiyabona mina ngo1 hayi mina ngivele nje ngithathe ngibeke iphosele eceleni mina ngo3 kodwa khona izinto engisayithanda ukudlula uJesu engingavumela ukuthi uNkulunkulu angisize kuzo engingafuna ngisize kuzo angimceli futhi yebo ngiyamkhonza ngiyamthanda uJesu but angimthandi ngokwanele ukuthi lento le ngayidela amagama Jesu ngiyakuthanda but Jesu ke ngilalele ke prove it to me dela lo I just I can't sakho lesithixo sibambelele kuzo ukulasize lo may you help me God la ufike lesigaba ethi Nkosi I don't care ukuthi abantu bathini bangixaka bathini benzani bakubuka kanjani uma nje ngijabulise wena uma nje ujabule ngempilo yakho uma wena nje unesekile wathulisela impilo yakho ibona lokho uyafunayo amen iyona imfundiso leyo awusayiphileli mina kodwa ngiphilela loyo owasidikela owamfela akusayiphileli mina lezo loku entertainer iyazona mapiano I hate hip hop ingangithanda what I used to love I love no more what I used to do I do no more ngoba senibona ngamehlo kaNkulunkulu I see ubungozi bayo ungcola kwayo angeke ngithande ngithande into ezonda uNkulunkulu emelele ngithanda kaNkulunkulu emelele kaNkulunkulu njani usayithanda inkohliso usayifisa usayikhanuka usayibona yinhle awufuna ubona umuntu ekhuleka kulento hayi ngeqiniso siyadumisa ingoma ithi ngeqiniso lalela ngosashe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 shshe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 shshesheshesheshesheshsheshesheshsheshesheshesheshsheshesheshsheshesheshesheshshesheshshesheshsheshesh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 
mama wona say ngabantu ngeqiniso ngiyavuma wenkosi yami
Busa Nkosi, busa Nkosi. Busa Nkosi yami. Ngeqiniso ngiyavuma Nkosi yami. Now wena ucula lento you mean it and inkosi ngempela. Uzokuthenga awakeka la uthi asangakeka la futhi. Masifike ekhaya. Uthenga inkosi. Inkosi ithi yenza kanje. Mama inkosi ikhulumile ke ayiphikiswa, ayibuzwa. Iyalalelwa. The king decrees. Isho icommand. Into eshoyo umthetho. So ungazikhohlisi futhi ungamkhohlisi. Ayikho into oyenzayo ongathi ufuna ukuye kungayeki wena. Unentando yakho wena. Ayikho into ongathi uthi mina lokho ngisafuna ukwenza. Kuhlule lokho kwenzayo ngoba usafuna ukwenza. Akho moya, akusekho moya nje inyama yakho nje nentando yakho. Amfuna ukukhohlisa. Siyakhuleka. Busa Nkosi busa. Ngeqiniso. Oh, Father,
ofileyo. Oh Father, sizi impilo yakho. Moya oyingcwele siyawucela umusa wakho. Siyawudinga umusa wakho lelizwi sijule kulo. Inkosi, Nkosi. Sithabakothi shikabalaba utakatama. Lebikete shet. Mulibosa takabolonda. Father, mercy, mercy. We need your grace and your mercy. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sisafasta bazalwane. Le message le uMongcwele uletha namhlanje ngenhloso. Amen. Khona izinto uMongcwele fasting naso. Ngoba sinale fasting zendlela phambi koMongcwele. Nkosi iziphi izinto ongazidingi empilweni yakho. Iziphi izinto ezibambezela impilo yakho. Ezibambezela icebo lakho empilweni yakho. Holy Spirit deal with me. I think that iqale ngesonto. Amen. Uqale ngesonto uMongcwele uqalile nje ngesonto ekhuluma nathi. So asingaceli impilo kaMongcwele. Singabi nekani. Let's not be stubborn. Sifuna uMongcwele ukuthi asisize ngokuphelele. Amen. Asisize. Be sold out. Angazimani angizwa yini. Noma uSathana ngafika naliphi nale mali. Athi ungashiyo Jesu sokunikeza 20 million. I'll give you 50 million. Be sold out. Awukwazi ukumthenga Sathana lokhu. Lokhu Jesu owns me. uJesu owns me. My owns yonke into engiyo. Angaletha 1 billion angeke. I'm sold out to Jesus. Ayikho into ongangi-offerisha yona, ayikho ingcebo. Ayikho umnandi, ayikho into ongangi-offerisha yona engangenza ukuthi ngishiye uJesu. Ngathi ungakufuna ngakusiza ufike kulelo zinga lelo. Ngathi angisiza ukuthi ufe. Uthi no matter I'd rather die. Sibenza lapho le I'd rather die. There's nothing you can offer me. Kuthi ngimthengise uJesu. Ngimlahle uJesu. There's nothing you can offer me. Ngifile, ngibethelwe kanye noKristu. Oh, I hope we can get to that level. Let's also rather die. Seka samele stay bedtime. Seka samele stay bedtime. Samele stay bedtime. Nayi bephila yoko ongayimela, ongayidifela, ongayilwela. Usifele it need be. Iyonke le. Hallelujah. Sika sathi sabafela abantu. Sathi sabafela, sathi sabafela. Abazalwane sabafela. Namuke on number 1 list of failure. Lord fail. May God help us. It's a fasting basalwane. It's a fasting. Please, ngiyacela singaphela amandla. Umzimba uzola, ingqondo izola, noSathane uzokulisa. Sathane uzama umzimba wakho against you. So, yima. Uzobanzi ngani? Ibambe. Bakuqale ngendry ibambe. Uzobona ukuthi hayi ngempela ayishobe ngempela manje akusakwazi ukuthi kancane amanzi uqhubeka nayo futhi. Amen. Asipushe. Amen. Sahlangana kusasa 6 to 9 noma 8 sobona ukuthi hamba kanjani emandleni. Sobona ukuthi hamba kanjani, sobona ngani. So but siyakholeka kusasa 6 to 8 to 6 to 9 ngamanje 6 to 9. Sibe ready ukuthi sizokhuleka. Amen. Sizokhuleka. Nomshengu ubengekho inziphi kusasa, zekho inziphi kusasa. Sizokhuleka nomshengu naye bebambe impela sizokhuleka nje. So sizokhuleka ubengekho keyboard kusasa sizokhuleka. Uyabona, pray. And first because sisavele. Amen. Phumula, ukhathele uphumule. Amen. Ulale futhi. Ukuthi ukhathele ulale. But when isikhathi ukuthi sokhuleka sokufunda lezwi. Amen. Uze uzokhathala. Amen. Yeah, mangabe ke ufuna ukwehla ke mhlawumbe ngachazele mhlawumbe motivate nalo. Day 1 amafutha owashisayo lawa sesibindini. Awungeke kuhle ngo day 1. Day 1 nje umzimba uma ufastile amafutha okuqala washisayo lawa sesibindini. Day 2 yaqhubeka lesikhathi ushisa amafutha lawa senyameni. Ama reserve wabekile usuku lenhlopheko. Usuku lenhlopheko selifikile. Amen. You don't get it. So
Sicela sikhuthazane, amen. Ngabe ukhona ufuna ukufaka intshumayelo egrouphini eshunyayelwe uwe. Yeah, sicela intshumayelo iphuma kuwe. Amen. Ufuna ukufaka intshumayelo egrouphini ungayiphonsa ungayiphonsa nje masala vuyo ukuthi nje nani ngizokubeka enhlizweni yami nje ngicela ungishare labazalwane. Ufaka egrouphini, no problem, it's okay. Then umgqibelo ngakhohle siyahlangana umgqibelo ahlangana but ke from 11 kuze ku6 le ndawo izobe ivulekile. Amen. Sikwazi ukuthi sifuna ukukhuleka labazokhuleka. Amen. Ukuthi mhlawumbe ekhaya uthole kahle inkululeko nespace ukwenza umeza ngayo. Ubevuliwe ngala ubevulile la class ngale. Isho nekitchen bani sizovula ufuna ukukhuleka kitchen akukhuleke kitchen. Amen. Anganikwa izinto ekitchen. Amen. Siyabonga bazalwane, may the Lord bless you all. Amen. Just uyathanda uJesu. Amen. Okunje just uyathanda. Yes. Just uyathanda. Uwesibili just uyathanda. Jesus loves you. Just uyathanda. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngazi kumele iphatheke. Bekumele siqalile nje. I believe lezo zosiza. Ngicela siphinde sibuke ku Facebook. Mabe khona recording ngicela ufake egrouphini. Amen. Ukhona recording ngicela post egrouphini. Amen. Laba bangekho bangana no Facebook kwazi ukubathola. Amen. But abangena sihlinze Mark chapter 4 ngicela ufunde Mark chapter 4 ngiyacela uhlinze ngawo nje kuhlale ufunde uphinda phindile kubalulekile kakhulu. Amen. All right. Thank you, Jesus. Babeka mina Jesu Kristu sabonga izwi lakho. Sabonga moyo ongcwele. Usithanda. Uyasithanda moyo ongcwele. I know sometimes we may doubt uthando lwakho, but we thank you that uyasithanda. Uyasithanda moyo ongcwele. Uthando lwakho luthembekile, luyiqiniso. Siyabonga moyo ongcwele. Help impilo yethu iqhubeke uyafa moyo ongcwele. Usisize ngesu elisizwile namhlanje. Ulibiyele Nkosi, ngideclare ukuthi sitha angeke litshontshe izwi leli. Lezi uzothola impande empilweni zethu. Lethe ithemba kwabanye 30 kwabanye 60 kwabanye 100. We thank you Father for umusa wakho okhululiso lweni, umusa wakho onikeza namandla, umusa wakho ofikisanayo. In the mighty name of Jesus Christ. Sandale emakhaya siyela yonke imoya ebusuku okamatheke sitha ahlelele ethi namhlanje sawahlulekisa igama likaJesu kaJesu kaMasiyane. We declare ukuthi Nkosi unikeza abalungileyo abathi duye bakho umthomo obuhle kunokuthula. In Jesus Christ mighty name. We thank you Nkosi safastele moyo ukuthi asiqinise iqiniso lethu. You are the strength, you are the help of us Jesus. Sabonga moyo ukukhuma nempilo yethu in the mighty name of Jesus Christ. Amen and amen. Ngiyacela sinciphe kuma social media nje masifastele bathi mabona ukuthi asincephe nje social media.